the issues of foreign nationals. And I'm saying this because bakhona those that we provide service to. Mhlambe besicela nje baba comment about that burning issue. It's burning because nase East London kube khona incident eyenzekile la khona apparently umfowethu wezokufika was almost coronated as king. Kwavusa ulude around the country. Recently our company was also involved. BB, I think abantu have seen because people follow us. So mhlawumbe bengicela ukuba nje comment briefly about that. Njengathi CWP provides security services, yes, to anybody who feel that the life is threatened. So akukho ke kuthini ukuchecka lo muntu ukuthi legal or illegal immigrant. Yes. Akuwona wethu umsebenzi wenza ukuchecka lo ukuthi lo muntu ungabe usezweni ngokusemthethweni noma ngeke emthethweni. Yes. And akuwona futhi umsebenzi wethu uthini ukuthi sithi ngeke sikwazi ukumnikeza leyo service lo muntu ngoba akayena wase South Africa. Yes. Kodwa kuko konke okukhulumekayo nombuzo wakho, obviously nathi njengabantu base South Africa siyakubuka phela ukuthi kukhona okwrong okwenzakalayo. Yes. Njengakhona ukuthi sebona yakhona abantu bokufika abakhona South Africa. Kodwa asikwazi ukuthi sithi ngeke sesiba provide a service. But in most cases mase sitholile ukuthi lo muntu ukuba khona kwakhe kulelo ezweni lethu akukho illegal, siye terminate i-contract nalo muntu. Yes. Asivamisile impela ukuthi siqhubekela ngoba sesibuke phela futhi sezomuntu illegal. True. So njengekhampani illegal futhi ekhampani efisa ukuthi kube nenqubekela phambili ezweni layo, siyahambisana abantu abaningi base-South Africa abanenkinga ukuba kwesibali esiningi abantu abangekho emthethweni abangalelizwe. Yes. Futhi kuningi kakhulu esikwenzayo nathi esiphathi sakhona ingoba singeke sikuthulele izwi kodwa kuningi kakhulu esiphathi sakhona ekutheni umkhankaso lo oqhutshwa manje ube umkhankaso ophumelelayo. Yes. But on the other hand, umuntu mayefika la officeini lethu ezofuna usizo, asikwazi thina mina njenganami nje angaze ngiqeqeshelwe ukuthi ngikwazi ukubona i-document eyi-fake ne-document engeyifake. True. Umsebenzi wamaphoyisa loyo, umsebenzi wa-Home Affairs, umsebenzi we-Border Management, BMA, umsebenzi we-Home Affairs. Yes. So akuthina-ke sikwazi ukwenza lokho. Yes. But we are not against imikhankaso ekhona yokuthi phela izwe lesi siyalibona ukuthi selinobugebengu futhi nathi sesibe involved kakhulu ekubopheni noma sithi ekulekeleni ukuboshwe abaningi abokufika abangekho emthethweni nabenza ubugebengu asibaba ubugebengu. So ubugebengu kubodwa, iclient lodwa, illegal immigrant or legal immigrant kubodwa nakho lokho. Yes. But njengo-CWP izandla zethu siyazivula, but the minute we know ukuthi sikhuluma nesigebengu ngoba nakhona kubantu nje base-South Africa mase sithole ukuthi uyisigebengu, we distance ourselves from you, not necessarily ukuthi sikhuluma ngokufika, for sure, but no wase-South Africa mase sibona ukuthi lo muntu uyisigebengu ungenzeka ukuthi into yakhe ayenzayo akayenzi legit, siyazidistance thina because we don't want to be caught up in between. Yes. No, baba umuntu akabonga kakhulu. And just to echo your sentiments, ngiyangibona CWP is working hand in glove with the South African Police Service to curb ubugebengu and so forth. So I can really concur ukuthi kuningi that has been happening between CWP and authorized noma the South African Police Service. But the last one